Umshado kabani? Owakho no-AJ. Umshado wami no-AJ. Nonke nenza ihlaya njengami. Okulungile. Sengiyaqonda manje. Lesi sigaba sesibili senhlalo khono yami. Anjani? Awume kancane. Phendula umbuzo wami. Owodwa nje. Uma ubungazi lutho pho kungani uze lapha ugqoke kanjena? Gogo, kwinhlalo khono. Uhlelo libizwa ngeRamliye liyaqala futhi ngize kwinhlalo khono yendima kaGoddess City. Futhi nalemvunulo ngiyiqashele lokho. Nongalo liyasuka ehotela ngenza inhlalo khono yendima kaGoddess City. Bafuna ngeni labantu lana. Uxolo, kungani uma lapho useFulatel? Ubudlelwane bendoda nomfazi abudingi magama. Budinga izinhlamvu ezine nje Izincwadi kuphela. ezine. Ram Sita. Kuhle-ke. Umthobeli wethu uzokuthatha izithombe zakho, thina sizokuthinta. Kwathi ngokuhamba kwesikhathi wangitshela ukuthi mina ngithathiwe. Wangitshela futhi ukuthi ngingakwazi ukuletha umndeni wami. Ngakho-ke ngifike no-aunty nobaba nomfundisi. Besihlela umcimbi wesintu ehhotela ukutholela u-AJ umakoti omusha. Uma ukhethiwe ukuthi ube ingxenye yalomndeni, uyazazi izinselele lizobe sihlele emahlombe akho zalomndeni. Kuzothiwani uma ungakwazi ukufeza lezi zibopho ngendlela efanele? Inhlalakahle yomndeni wakho kanye nokugcina isimo sasekhaya sisihle kuzoba umthwalo wakho. Amantombazane aqhamuke kulo lonke idolobha futhi ngoba ninikeza impendulo ezinhle ngikushayela ucingo ukuze ngikwazise ukuthi wena ukhethiwe. Futhi ngithe kuwe letha umndeni wakho ngoba sifuna ukuxoxa ngomshado. Uma ngifika la bengicabanga ukuthi ngizokhuluma ngendima yami. Kodwa kunaloko kwenze okuhlukile nje ngokuphelele. Le nkulumo yomshado yintsha kumina. Awuzange umthando Abiram ngiyabona ngakho Nakancane. Lokumele ngabunakekela impilo yakho usafuna ukushada. Nakhona nami mina. Kungani ukhuluma kanje ngo-AJ? Futhi uma konke lokho kuvela ukuthi kunamanga? Ulile ukhuluma iqiniso. Ucela umyeke. Ngalo liyasuka uzange ukhulume ngomshado. Nama ngizange futhi. Mina ngeke ngishade nalo malume oqumbile angikhathali ungathini noma ngathiwa kuyalingiswa. Eqinisweni ukushada naye kuyinto engavumelekile. Ngamane ngihlale ngingashadile impilo yami yonke ngize ngife kunokuthi ngishade nalo muntu mina. Ubuso bakhe buhlale buhwaqile nje. Ngenxa yakhe abantu abaseduze wakhe abasokwazi nokujabula nje. Futhi AJ baqinisile ngoba vele bafuna ukuthi ushade wena. Kanti wena usile yini ngempela? Uke wawucabanga nje umehluko phakathi kweminyaka yami neyakho. Ikhuluma ngokukholeleka le ntombazane. Uphinde wampixa ngekhekhe ebusweni. Angikhulumi kakhulu mina wena lo. Wena wenza ukudala. Thulani. Thulani. Wena ngaphandle. Phuma njengamanje. Kuloko imvunulo ibiyinhle kodwa indawo ibingalungile.
Isikhathi anginazo. Sisalelwe insuku ezo-15 ukuthi uhlele lo mshado. Ensukwini ezo-15 wena nolila wami nizoshadana kanjani? Umshado ohleliwe kumele wenzakalile. Ngizobuya kuleli sonto. Uzwile? Ulila uma engamshada lesi sikweletu sophela. Ngizowenza wenzeke lo mshado. Usale ngikashade nolila. Manini? Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.